Every morning before you start your day, I make sure Guti you start your day with a word. A word a day will always chase away the devil. And our verse of the day is found in Ncwadini Zenzo chapter 7 verse 9. Okhokho baba nomhawu ngoJosefa base bemthengisa eGibhithe. Kodwa uNkulunkulu waye naye. Alivesi namhlanje kuseni okhokho baba nomhawu ngoJosefa base bethengisa ngaye eGibhithe. Kodwa uNkulunkulu waye naye. Awu ngiyayithanda ingxenye yokugcina leli verse. Sonke isitori esixoxwayo ngaphambili sokudayisa kwakhe nokuba nomhawu ngaye, kodwa mase liphethe iverse nakupho kukho konke okushiwo ngaphambilini mase livala lithi kodwa uNkulunkulu waye naye. Ukhona konke kwakumehlela uyona yonke imigodi ayengena kuyo, ukhona konke ukudayiswa edayiswa khona, kodwa uNkulunkulu waye naye. Noma babemlahla abafowabo, noma babemthengisa abafowabo, noma wayezizwa elahliwe, kodwa nansi into engiyithandayo ngaleli verse, kukhona konke okumehlelayo, kodwa uNkulunkulu waye naye uJosefa. Noma zingakwehlela izinto, noma zingakufica izikhukhula zempilo, noma ingakufica imimoya yempilo, kodwa kulwela ukuthi uNkulunkulu abe nawe. Noma ungalahlekelwa abantu, noma ungalahlekelwa i-supporting structure, but you must make sure ukuthi uNkulunkulu nawe. Yazi kulonyaka khona bebethe bazoba nawe bakushiya endleleni, khona bakubetrayile, khona bakurejectile, khona bakuvalela iminyango, kodwa uNkulunkulu uzolokhe nawe. Uma abanoJosefa edelwa abafowabo, uyohlulwa yini ukuba nawe? Uma abanoJosefa ngisho sefaka emgodini, uyohlulwa yini ukuba nawe uma impilo ikubambe ngamawashing? Kodwa uNkulunkulu waye naye. Iyona nto eyamisa uJosefa ethi noma bengangifaka emgodini kodwa as long as uNkulunkulu enami ngeke ngimthuke lo uNkulunkulu. Noma bengangisa ezweni engalazi kodwa uNkulunkulu maye nami, noma bengangisa ezweni eligagadekileyo, mangifika khona nginoNkulunkulu ngiyofika ngithele khona. Noma bengangishiya ehlane, bengangishiya ogwadule, mabengishiye nginoNkulunkulu ngiyofika ngihlume ngimile njengesundu, kodwa uNkulunkulu waye naye. Elokusho njalo kuwena namhlanje ukuthi khona konke okwenzekalile kulonyaka, kodwa uNkulunkulu nawe. Ngoba kube bekengenawo uNkulunkulu ngabe sixoxa umlando ngawe namhlanje. Kube uNkulunkulu ebengenawe ngaba umile namhlanje. Ubuma kwakho kusho ukuthi uNkulunkulu ebenawe, ngoba kuthiwa bengekho ngabe sikhuluma okunye ngawe namhlanje, kodwa uNkulunkulu waye naye uJoseph. Unawo uNkulunkulu, unawo uNkulunkulu. Uthi omunye unami kanjani kodwa ngidlule izintweni ezinzima kangaka? Unawe. Ungena nathi uNkulunkulu emlilweni, ungena nathi uNkulunkulu ezimeni, ungena nathi adabule nathi emlilweni nasemanzini amaningi engasikhukhuli. The fact that you are still standing kuyiproof yokuthi uNkulunkulu usenawe. Uzokuthwala kuze kube sekugcineni, uzokuthwala uziyofinyelela emgomeni wakho, kodwa uNkulunkulu waye naye uJosefa. Ngoba uyaba nomuntu uNkulunkulu, uyaba nomuntu